Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth, South Africa la eAfrica. eThekwini KZN le kwaZulu seThekwini. Uzokhumbula ukuthi igama eliphume namhlanje lithe kusasa izimoto azikho. Igama eliphumileke lelo. Lithe imoto azikho, manje azikho imoto kushiwa inkaba ayisebenza amatekisi kuthiwa awekho kusasa. Imoto engekho ezakuphi? eDurban Central, eDurban West, eGreater North, eDurban South. Okusho ukuthi ke ama region angakana eThekwini awu4 noma awu5. Yeah, ama region awu4 awu5. Awu4 noma awu5 angisawazi. Khona iNorth, kube iWest, kube iCentral, kube iSouth. Yeah, azikho. Inkulumo isho kanjalo. Manje ke uyabona namhlanje mhla ka3 uSeptember lo. La eCity Hall. Yezi yayishuka imbodla la. Yezi yayishuka imbodla welokhuza ziyayishuka imbodla. Imboni ngapha, umkhandlu weTheku ngapha, uDOT ngapha. Hayi ziyayishiya kwembodla. Akubonakali besiphethweni njalo bathi mathi beyangasesiphethweni sekufuna bevumelana bese behlukana kanje. Bafike behambe uthi safika esiphethweni bese beyahlukana. Indlela zabo ihamba izokho ziyahlukana. Kodwa ke njengamanje isimo angacela sona ukuthi uyabona njoba ku 9:30 ebusuku sizohlala la soze sithole isinqumo esophuma la bese siyakutshela angeke ngikuyolala singekho isinqumo ngoba impilo zabantu ukhumbule phela imboni mayingekho amatekisi engekho ilocal ngoba sikhuluma ngelocal le ilong distance ikhona kodwa ayizokwazi phela ukusebenza ilong distance kahle ngoba iphakelwa yini iphakelwa ilocal umuntu eyebhanoyini uhamba ngelocal uyabo umuntu oyehapa uhamba ngelocal uyabo ziningi izinto eziphazamiswa ungabi khona kwani kwelocal yamatekisi so yikho sithatha isinqumo sokuthi cha sizohlala nje la silalele njengamanje umeya ukhona la city manager ukhona la amakhansela akhona la ngoba ngishilo uDOT ukhona sekubizwa amaphoyisa ke manje umkhandlu uhleliwe lapha na kuyaxoxa ziyayishuka imbodla uyabona futhi aze ngibone lento ukube futhi hey bakithi akuvunyelwana mawungathi uyayibheka into ongavunyelwana ngendlela encane yakhona la ngiyanihlebela ngengisho phela oze bengivale bethi ngaphinde ngene yazi yancane into edala ukuthi ngavunyelwana yazi into engaka kungaka telling you kungaka kodwa ke okubalekile Africa my continent sizolinda la kuze kube ngoba ngicabanga ukuthi lesi isiteleka esikhulu kakhulu uma ukuthi iTheku alukwazi ukusebenza ukhumbula phela iTheku ngama sikhuluma nje ngeTheku mawukhuluma ngeTheku ukhuluma ngeKZN ngoba phela uwona metro esinawo owodwa iKZN uma kuwona onganyakazi okusho ukuthi ke onke la namanye amadolobha kuzoba nzima ngoba ilona phela iTheku eliphakela la namanye amadolobha iTheku ilapho okuthiwa khona zonke izitimela zipaka la umuntu osuka leko Vryheid ezela kuyofuna ukuthi mayifika nje eThekwini athole ini itaxi ezombeka ekhaya uma ukuthi ufuna ukuya eGoli kuzofuna ukuthi mawusuka eMlazi ufuna uthola itaxi ezokubeka la ugibela long distance okusho ukuthi nje mayengekho ilocal ngempela sise esikhathini esibi kakhulu into ezobaleka ukuthi mina ngizohlala la kuthi mase kuphuma isinqumo la ngaphakathi bese ngiyakwazisa ukuthi ke yini ngempela okuvunyelwana ngayo ngoba imboni ithe bonke oShemen la bona oShemen ke baseThekwini khona bonke bakhona la bahleli la uvele khuluma ababili bekhuluma esibethi hayi thina sifuna ukusiqeda isiteleka kodwa nakho uyazi ayiningi le nto incane kabi bakithi ncane phela ngiyesaba ukusho lapho ungazi bengilokhu la lapho incane kodwa ngizosho phela masibephu futhi sizozwa ngaba ngisho sizozwa ngabo yabo bazonitshela hey ngizobabuza lo mbuzo yini le dawu sihlala lo mhlangano uqale ngo5 ngithe ngenza itraffic
yokugcina bengithi ngizongena la ngithi mangiphuma bengithi mhlawumbe izophuma ngo-7 latest bese mhlawumbe sitshene ozakwethu lapho ukhosini FM sibatshela ukuthi hey isiteleka siphelile kuphi khona wangathi omnye umsakazi webhola wathi kwagoke zola la ayizayishuka imbodlela hey kanti kuhlalwa kanje hey ngangeke ngilunge mina kulezi zinto lezi zinto lezi la ukuhlala khona la hey uhlala usuthi umlenze uphinde uthi uhlale kanje uzubutsheka ubuye uhlale phambili ubuye emuva kodwa awuzwa kahle ayi ngeke bafuthe lento le kanti laba bantu abahlala kule abashayela imithetho bahlala endane nje hey bisenza kanzima hey mina ngijwayele ukuhamba ngcono khona uhamba nebhakede ngihambe ngiyangena ngiyaphuma ngiyangena ngiyaphuma silindi cha kusazoba isikhathi khona uyazi ukuthi bathini singahlebelana la umkhandlu weTheku i-executive angithi ke sekubizwa amaphoyisa kusezoxoxa namaphoyisa komkhandlu bangena manje basesiphuma thina lezi olokhuzo ofema yami onkampani bathi hayi masuka ade bepakela bathi hayi siyasuka manje khona soyihlalela lapha eCoastland mase niqedile nesibize nango 3 sobe sikhona bathi hayi akuhlakazeke bathi vumelanani la bese nitshela thina ukuthi nithini thina zodla lapha ehotel angani wasavuliwe nalesikhathi bathi bayihlalela lapha bazohlala nje kodwa mase qedile nathi ke sinaloke ithemba lokuthi sizohlala la manje ke mina angazi ukuthi ubengeni noma ngena ngapha noma ngena kofema yami base behamba nje bagadiwe nawo kadiwe inhloko hle ikati manje ibhakede ngoba lona likati into yalithini ikati ke olokhuza lakati cha ilokho bazalwane into ezokwenzeka ngizobuya nalo live sengisho ukuthi makuthiwa u2 zoba u2 maku3 zoba u3 maku10 zoba u10 ngizobuya bese ngiyasho ukuthi ke hayi into ithi isiteleka siphili ngoba isiteleka esikhulu ngoba bathe bona u2 days kade kukhulunywa ngaphandle mina bangibizile bangitshela bathi isiteleka sethu soba uLwesine kube uLwesihlanu insuku eningi kakhulu lezo usuku olulodwa soluningi eClermont ukhumbuka ukuthi usuku lesithathu bona kanti masifika la bathi hayi wathi phela manje singavumelani siyaya till further notice asebenza imoto zethu ziyadliwa konke into kodwa ke sifuna isisombululo kodwa ngendlela okuncane ngakhona into engaka Africa my continent, Africa my home. I thank you. Ngizobuya masebeqedile la ngaphakathi bazositshela. Ngisathi nami mina ngizohlala lapha emotweni ngoba akukho la ngizoya khona. La nje kuwe street bafowethu akukho la ngizoya khona ngilinde la. I thank you.